We talk football SA Orlando Pirates 5 i-Richards Bay iqanda. Nothando uthini nje ngomdlalo wanamhlanje sizwa kanjani? Bekhulula Nkosi yami siyadlula. Bese ukuthi siyadlula ingane lezi. Yebo. Ilokho yethu. Yabo. Kodwa amagoli awu5 phela kodwa kade nani. Mancane ngoba according to me mancane. Kahle kumele kube 7, 8 nyana. But first I appreciate the shame. It was a good game. Good game. Yes. By man of the match yakho. According to me, yeah, I Siema. He was defending, like honestly. Kushuthi ububuka ibhola. Yes. Yeah. He was defending because we cannot say even if the match has to be someone who scored more goals or yes. Just to look like overall like the whole He didn't take the ball from the back and score. Yeah. Aisha. Yeah. Yes, for me. So, 26 Kaizer Chiefs. Siyadlula kulabo abantu abancane. So bashaya futhi ekhaya labo. So bese uphinde ubancane ukuthi bekushayela isandla. Mission khona la igcine khona. Yabonga Nothando. Thank you. Yabonga.